angiyona indoda kahle. Sengathi ngaba nendlela ukuthi ngamdicilela kanjani phansi, ngishayisa noma imoto zakhe, ngenze nje chaos. Abanye bahamba ibanga elide ukuthi angaze nje athumele abantu ukuthi abantshontshe imoto kankosikazi ngoba efuna ukumdicilela akhale naye umaye kanti uyindoda enomona. Okunye nje unkosikazi uthola ukuthi amanye amadoda ahlukumeza amakhosikazi awo. I-abuse le. Uthola ukuthi indoda ikwazi ukubiza umndeni, ibiza umndeni kuzohlangana ngegama likankosikazi wayo, izoqulisa unkosikazi nomndeni wayo. Athuke nawo dadwa abathuke izalukwazi zakhona ehlaliswe la kuthi umakoto ukuthi umakoto ukuthi. Indoda iyona urefre. Ayimvikela umkanye. Imfaka umoya ukuthi akathuke umndeni abe into nje exposed. Indoda kodwa le ihlukumeza unkosikazi wayathi yamthanda. Ihlangene nemndeni yakubo. Akufanele sikwenze lokho samadoda.